Kuyinto kwezenkulu ukukhuluma la ngokukhethekile kwingosi yamaphupho kwi-channel ufake igama kuPastor Weningi sibeka ngokukhethekile sizokhuluma nawe engathi-ke la ukhona khona njengamanje uNkulunkulu angakubusisa, uNkulunkulu angakuvakashela, uNkulunkulu angahambela ngakuwena ehlisa imvula yezibusiso. Asikusho ukuthi sinxusa ukuthi uNkulunkulu aphinde akuphe ulwazi noma-ke ukuhlakanipha nokuqonda nangalesi sikhathi esinzima kangaka la khona luningi kakhulu ulwazi esingazi ukuthi sithathe luphi siyeke luphi, lusididisa lusidukisa. Ngiphinde ngisho ukuthi ingane yakwethu lokuthi uyasubscribe nje kukhulu kakhulu, ukuthi uyabuka kuhle kakhulu, ukuthi uhlezi uyilandela i-channel and loku wayilandela mhlawumbe kusuka iqala noma usanda kuyilandela manje lokhu uNkulunkulu engathi angenza ukuthi amasango ezibusiso ahlala avulekile empilweni yakho. Uma ufuna umsebenzi engathi ungawuthola, uma usebenza engathi-ke kungahamba kahle konke emsebenzini, uma uney'nhlelo zokuqala ibhizinisi aliziqale lezi zinhlelo zebhizinisi zikwazi ukuya phambili, ibhizinisi libe sustainable. Whatever uyenzayo njengamanje uma ukuthi uyafunda engathi ngihamba kahle mhlawumbe ey'fundweni zakho ngayo uNkulunkulu lo ophezu konke. So khuluma ngamaphupho ngokukhethekile kodwa-ke angidlulisela ukuthi uma ngingakakwazi ukukuphendula ungaphinde ubhale. Kodwa futhi uma usubhalile ubona ukuthi angabuyi, you can still use my number. Ikhona inamba yami ekugcineni kwe-video. Ungayithatha inamba ungifonele ungithi hayi sengibhalile ku-comment section awukaphenduli ngase ngidecide ukuthi ngibuye kona. No problem guys, abantu bangifonela but nginganxusa ukuthi ufake i-airtime enough. Uma ufuna ukungifonela ungafaki 10 ngoba kuba nzima ukuthi umuntu angifonele nge-10 noma ngemali encane kakhulu ngoba kwenza ukuthi angakwazi ukusi-introduce. Angeke isebenze guys uma uzongifonela funa usi-introduce because it's how we connect. Uma usazi-introduce ukuthi ubani wakuphi mhlawumbe ngikubuza kona nami ukwenza ukuthi mhlawumbe ngizothi ngempela yabona siyaconnecta bese sesicala-ke sikhulume ngephupho usuchazile nawe wasubeka kahle futhi iphupho lakho ngendlela efanele. Yabona i-approach right iyona ebalekile. So yenza sure ukuthi i-airtime uyayizama yabona ngoba phela guys angeke ufone nge-airtime encane u-expect ukuthi ngichazele yonke into, ngeke kwenzeke lokho yabo. But angene la kuSinovuyo wakamajola othi-ke xa uphupha le ring ifakwe yimina on my left side finger ingabe-ke uchazani. Uma uphupha ufake nje indandatho emnweni wakho-ke uphawu lokuqala lungasho isimo senhlanhla ezayo mhlawumbe kuwena, lungaphinde lusho isithembiso, lingaphinde lisho mhlawumbe ukubambelela okuthile nokuthembeka kanye nokuthatha isinqumo sokuzibophezela ebudlelwaneni nomuntu othile noma ukuzibophezela entweni ethile yigugu kuwena. Kanti futhi singakuveza ukuthi uma uphupha mhlawumbe futhi ufake indandatho emnweni wakho kungaphinde kusho mhlawumbe kube uphawu osuke lichaza mhlawumbe ukuthi ungenzeka wenze mhlawumbe into entsha empilweni noma-ke ungenzeka uqale mhlawumbe kusabhizinisi noma kusamklamo othile omusha ungase bese-ke wona ukulethela impumelelo enkulu empilweni yakho yabona. Kodwa uma sibheka la uNdidane uNdidane Glory uthi-ke ngibingelele ngicela incazelo la ngiphupho-ke ngibe nalo engathi-ke ngisekhaya kumemeza umuntu nje ngaphandle komuzi ememeza kumfowethu ngegama lakhe bese kuphendula usisi wami athi kukhona usageza. Mese-ke mephuma usisi wami kube khona futhi ukudubula ngesibhamu, inhlavu zishaye phambi kwakhe ngimemeze mina ngithi baleka ngisho kusisi wami. Sizolikhatha very short ukuthi uma kungenzeka ube uphupha uzwa ukuqhuma kwesibhamu noma-ke mhlawumbe ubona isimo sokudubula esiqondiswe kumuntu othile, lolu phawu into yokuqala olubi nosuke luxwayisa ngezinkulumo ezimbi ezingase zibe khona noma lungachaza intukuthelo ethile noma udlame kanye nengozi noma ubuthakathi obusuke bhekiswe kulowo muntu loyo osuke edutshulwa ngesikhathi leso yabona. Kodwa-ke uMalibongwe ngeme uthi pastor unjani? Ngicela ukukubuza chazani uphupha utapa izinyosi bese uyazidla. Into yokuqala esingayiveza la uma uphupha ubona mhlawumbe noma-ke udla lolu uju lwey'nyosi nako ngabe uphawu oluhle kakhulu olungabe ukuthi mhlawumbe kungenzeka uzothola uthando wena. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu aphuphe inyosi bese khushulelwa esikhundleni noma akhushulelwe umholo wakhe yabona.
Ngani futhi esingakuveza la uma uphupha mhlawumbe engathi uyazibona loju lwezinyosi noma kuyaludla kuyaba uphawu suke mhlawumbe lubika ukuchuma nje noma ukuzuza ngakwezengcebo noma ukuthola amathuba amasha empilweni noma ngaphinde kubike nje ukuvuleka kweminyango yempumelelo empilweni yakho yabona. Kwesinye isikhathi ngisho ukuthi uzokwazi wena ukufeza inhloso sakho ngempumelelo noma ungase uzuze noma uthole umvuzo omuhle empilweni ngenxa ke yokusebenza ngokusikhandla noma yokuba-ke nesibindi kuloko sukukwenza. Asibambe lapho ngana kwethu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele. Amen.